Ngibingelele ngani zakwethu, ngibingelele kini nonke ekuseni njena. Yebo bafowethu, ngicela mangaka-like u-like, mangonankinga ungifolowe. Yebo bafowethu, ngicabanga ukuthi senihambe nashayisana naley'ndaba lezi zalo mjida labathi uRodrigo Azieme, yabo. Lo mjida-ke owase-Argentina, uneminyaka nje engama25, oku-25 years loyo. Lo mjida ukuyiluni laphana la edlala khona okwamanje, wethimini ekubizwa ngokuthiwa i-Lorenzo, ithimu yakhona, yabo. So lo mjida noma ngeke ngiphawule okubi ngaye ngoba vele sengiwabonile. Umjida usasemncane, engicabanga ukuthi esikwatini esinaso njengamanje engafika afithe, yabo. Mawukuthi usufuna ukumbuka noma ukumcheck-a, ungahamba nje ungene emavidiyweni ubhale igama lakhe leli elibhaliwe, bese uyawasesha uzombona. Uyi-striker esihle kakhulu, engicabanga ukuthi i-striker esikhahlela ngazo zombili, esi-quick, siyakwazi ukuheda, siyakwazi ukugijima, uyakwazi ukukhahlela kahle ngendlela e-right, yabo. Kukhona abantu abakhahlela ngendlela nje engaqondakali, kodwa lo uyakwazi ukupleyisa, uyakwazi ukushaya ama-lower traven, yabo. So uyi-striker nje engicabanga ukuthi makungathiwa impufane ngempela ngempela, siyasifaka isicelo noma kuyiqiniso lokhu esikuzwayo. Ngicabanga ukuthi sonke siy'zwile lezo ndaba, akusiwo amampunge lawa engiwakhulumayo, uyabo. Ngabe iy'mpufane zenze umsebenzi omuhle kakhulu ey'ngane zakwethu, zingabe zenze umsebenzi omuhle kakhulu. Umfana mnandi kakhulu, yabo, ngeke ngikufihle lokho ngokwamavidiyo engiwabonile. Cha, uyi-striker esihle kakhulu. Angazi ukuthi le thimu le emlonile ini, angazi kodwa uma kungathiwa iy'mpofana uyafika la kwiy'mpofana, enga-eda kakhulu, enga-eda kakhulu iy'ngane zakwethu. Ngicabanga ukuthi engaba usizo kakhulu kithi, yabo. Asazi-ke sizozwa ngoba i-window ayikakavalwa, iyovalwa next week or next of next week, ya. I-window nge-31, ya, ilapho izobe isivala khona. Lapho esizozwa khona ukuthi iy'mpufane ngempela ngempela ziyisayinile le ndoda noma igcine ingayisayinanga. Kodwa-ke ama-sources amaningi impela ayaveza ukuthi hhayi, iy'mpofana ziyifundisa okwembuzi yomsebenzi le ndoda le, yabo. So engicabanga ukuthi-ke sizozwa ngokuhamba kwesikhathi ukuthi ziyiqiniso kangakanani ley'ndaba, yabo. Sizozwa mase kukhuluma omazola, ya, omazola, ya, masho ukuthi ziyiqiniso kangakanani ley'ndaba. So lapho sobe sesazi ukuthi hhayi, all in order babhemu. Danko.